Mthandeni SK, igcoka Melisha, umculi kaMaskandi ofike nezinto ezintsha, naloko igama siyalizwe liyazikhulumela. Ufike nezinto ezintsha kubalwa khona indlela yokugqoka entsha ehlelekile kanye noMaskandi wesimanje. iParis ingoma yakhe le emfake kakhulu ebantwini ngokuxuba isitayela esisha nesidala. Kodwa-ke akavelanga nje wangena kwalula emculweni. Ziningi ingqinamba ahlangabezane nayo ngokuthi ube umuntu ovame ukukhuluma umqondo wakhe, ukuthi-ke leyo nto leyo ibikade ihleli kanjani, ubekholela ukuthi iqiniso liyamkhulula umuntu. UMthandeni SK akusiyena nje umculi kuphela, but indaba yakhe iyi-movement. Kuningi-ke engingakusho ngaye uMthandeni SK, angeke sikwazi ukuthi sikukhave ngeminithi elilodwa. Kodwa-ke iminithi elilodwa leli ngicela siphinde futhi sihlangane kusasa. Ngiyabonga. Futhi ngoba ngiyayifela into yakho.